Sanibona. Bengisacela ukubuza ukuthi uma ngizo-applyela i-overdraft kuzodingekani. Ayibo, akuhlinele umuntu akubuke phansi akubuke phezulu akushaye ngebuka yebona engazi ukuthi nje mhlambe uzoboleka imali ezoba ngelinye ilanga yifa lakhe. Engathi uzoxaka yena ephaketheni. Hayibo, emabhenki yakani ukusihlinela kangaka. Okokuqala uma ngase kuthiwe asisayiboleki le mali, asisayikho kule interest ewubhazabhaze nisikhokhisa yona. Ngoba nihola ngayo le interest yethu. Ningaphelelwa imisebenzi uma singayeki ukuzoboleka. Hayi kodwa into enisihlinela ubona ukuthi kwazi wangijaja umuntu engashongo lutho. Hayibo, niyakhohlwa ukuthi vele phela nina nisebenzele omashonisa. Ukuthi ke phela mase kwabo amashonisa abaphethwe abaphathi babelungu kuye kubizwe ngamanye amagama omashonisa. Ngaphandle kwe-interest yethu liyawo ibhizinisi lasebhenki. Mase kuthiwe nje sonke asisaboleki peliyani umsebenzi kunina. Lapho umuntu ugqoke kahle uyambona ukuthi hayibo ne-uniform utashile uyambona ukuthi hayi lo wakwasonto eZayoni indlela atashe ngayo. Hayi seyokuhlinela kumuntu engazi uzoboleka imali yakubo. Hayibo sesingazile ukuzohluphana nephaketheni thina. Vele amabhenki ayajabula uma sizoboleka. Yekani ukusihlinela. Umbone nje umuntu ukuthi kushuthi yena uyayithanda i-customer service. Inkinga wathola i-customer service wrong. Kwakufanele ayosebenza ecebo lethu. Ama-customer azodila nawo angakalokhu emkhulumisa embangela isicefe lese simbangela sona azowafica esethule nje. Ahlineka ibe into ayithandayo kangalokhu emphazamisa ama-client. Hambani ecebo le futhi nakhona nifike nichaze ukuthi nifuna yiphi department ngoba ngeniwamele wonke amanye kuyahlekwa lapha amanye ekhulunywa nathi. Hambani nje niyosho ukuthi nicela le department enama-client aseyithulele njengalokhu enibangela isicefe ngoba nina nizwani nesicefe anizwani nemincizo. Hayibo phuma nemabhenki kungena izingane ezizokhuluma zismile zihleke zisiphathe kahle.